Khona engakwenza ngenhloso yokunyanya, nenhloso yokucasuka, nokufuna ukusiphiniselela kubona. Isongezo. Yeah. Yabona sister, nawu bhuti, njengoba nginitshenile ukuthi mina bengitreat-wa kambi la. So ithi lento, if laba bethola imali noma leyo nto abazoyithola bazoyispenda noma wabo leyo engihlukumeza mina ngiyangifuna. So ngakwenza ukubribe ummeli mina ukuthi abasuse lapha yonke into yenza kumina. Bushiwe-ke lo mmeli manje Ngoba ngicasulwa ukuthi if laba bethola something bazokufana nalo mama lo bengangifuni mina hle lapha. but awuzobunakho kwakho nawe. Nginandaba naloko mina. Wawufuna ukubabona bese ey'cathulweni zakho njengoba nawe uhluphekile. Exactly. Isongezo nje bushiwe. Ngiphinde ngithathe leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisitobho sethu sithi Isongezo with myself Mlangeni Magasela. Kulolu hlelo kuyazi ukuthi angihambi ngedwa, ngihlezi ngihamba naye uKing Sichaga uLuqa. Anyways angasimoshi isikhathi ke bafethu, ake ngibingelele usisi omncane oseduze kwami angitshela ukuthi mhlawumbe ufisa simsize ngani as Black Life TV. Sawubona unjani? Yeah, phila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli bese angitshela mamazi ukuthi ubawa kaba and ufisa sikusize ngani? You look so young. Ngibingelela ababukeli bonke. Igama lami nguNosipho Ngwakamvala. Ngize la kaBlack Life. Ngize ngodaba lomndeni wami. Ngashona labazali eminyakeni edlule ku-2020. Bashona umama ongizalayo. 2021 kwase kwashona ubaba ongizalayo. Okay. Bashona ngisemncane abazali bami ngakaqedi nesikole. Yeah, sorry shame. Ngeza lapha kuBlack Life ngiyeza ngoba ngihluphekile, angazi ukuthi ngizokhala kubani. Isizathu ukuthi ngize la kaBlack Life ukuthi ke ngithe mangiqeda isikole ke ngazama ukuyobheka iwili yakhe ubaba ukuthi washiya nani. Ngithe mangibheka iwili ngathola ukuthi angibhaliwe emafini akhe ubaba ongizalayo, kanti bathe mabehamba emhlabeni bangishiya nabantwana abancane. Lo munye umntwana uka grade 2, lo munye uka grade 8, and abantwana baney'ndleko. Nami ngiyazama ngiyahlanganisa empilweni izinto ayihlangani. Manje mangibheka amafala ngithola ukuthi angikho emafini. Into ebengiyizelela kaBlack Life ukuthi ngizocela ukuthi aba-Black Life bengikhulumele nobhuti wami omdala ukuthi unalo yini ulwazi ukuthi mhlampe kwenzakalani ngamafu ubaba ashiyela wona. Oh, so ubaba mesebenza phi if you don't mind me asking? Ubaba ubesebenza ku-FMini. So basho eFMini ukuthi vele khona imali ezophuma. Yebo, ubaba wayeshilo naye ukuthi kukhona azoshiyela khona mayehamba emhlabeni. Uma yena wayengatohozi. Ayi ubaba uma wayengatohozi. So unakho ukusola ukuthi ubhuti wakho mhlawumbe khona into ayaziyo when it comes to ilokhu. Ubhuti wakho nagcina nini ukuhlangana naye? Ubhuti wagcina ukufika kusekhona umama nobaba bathe masebeshonile bengasezini. So wazama ukumthola mhlawumbe umfonele? Ngiyazama ukumfonela ama-calls ami akawabambi. Nje akasasinaki nje akasezinjini yokuzosibingelela, kodwa ke mangithatha ukubheka impilo yakhe ngathi yena ihamba kahle, akasasinaki nje. Into engifuna ukuyazi nayo leyo ukuthi indaba engasasinaki ngoba phela sizala ubaba oyedwa. Futhi bevakasha kodwa besakhona abazali. Yebo bevakasha. Yena uzalwa uma wakho noma akazali uma wakho nobaba wakho? Uzalwa ubaba wakho kuphela? Uzalwa ubaba kuphela. Oh, akazali. Uma wakho nobaba wakho babeshadile? Yebo babeshadile. Oh, yena uyingane yangaphandle? Yena uyingane yangaphandle. Uyena umdala? Uyena umdala kumina. Okay, ngiyakuzwa. So ihlobo neke nahlala phansi nazo mhlawumbe abanye abantu ehlobeni nakhuluma nawo wabachazela lo daba? Ihlobo bezizama phela nokuthi ihlobo ezizwana nazo phela azisinaki nazo zixakele ngendlela ezixakele ngazo. Manje ke futhi umuntu nomuntu kumele ayibonele ukuthi wenza kanjani. Manje nami wena unayo ingane? Yebo nginayo ingane. Kodwa nobaba wayo nje ukhombisa ukuthi engayinaki. Manje isungumthwalo wami naye.
unenkinga eziningi omncane kodwa ubukeka omncane kodwa sengiyazi nemiyamngakhe angeke ngi-embarrass ngikubuze la. Yebo. But thank you so much for ukusicall ukuthi singakwazi ukukusiza Black Life TV. Udaba lakho sensitive and lijulile, but to find out ukuthi mhlawumbe ngabe khona ngempela ubaba into akayenza noma washiya mhlawumbe for wena yabo. Yebo. Then after that wazi ukuthi ubhuti wakho ukuthi khona mhlawumbe ikephi mhlawumbe akwazi ukucheckela ukuthi onasi singakwazi uku-access on that. Yebo. Okay. Mbukeli we-Black Life TV uyalichaza kusisi udaba lakho ukuthi washonelwa abazali bakhe samncane kakhulu. Mebeshona abazali wayenethemba ukuthi khona mhlawumbe into encane abashiyele yona. Kodwa uthe methi meqeda isikole obviously over 18 wathi mewubheka emafeni akasatholi lutho ayikho into evelayo. So manje unombuzo ukuthi mhlawumbe ubhuti wakhe ngabe khona ulwazana nalo yini ngalezi zinto ngoba ubhuti wakho yena oyinkosana kubo kodwa akazali uma wakhe uzalo ubaba wakhe kuphela. Mina ke ngesifiso sami ukuze sikwazi lo daba silenze lube right. Asithathe intambo siyiphose lapha yana ku-King's Xhaga, then we'll take it from there. If ubhuti khona kwaziyo or akazi lutho asamenze ku-King's Xhaga. Alright-ke siphinde sibingelele inhlangothi zonke zomhlaba kwi-Black Life TV. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamefe. Igama lami King's Xhaga ngokaluqa leli gama-ke lo hlelo olubizwa ukuthi Iso Ngeso. Sihambeli-ke la ekhaya khona umnikazi okuyena osilawulayo kaStarek Senzani. Magasele igama lakhe siphuma kuye njengamanje basila sizozwa ukuthi lo bhuti okuthiwa sikhulume naye udaba lakhe lihamba lifike pha. Sibingelele-ke kuye bhuti. Ninjani? Sure hambani. Ngishapho mfethu. Ubani bhuti? Igama Thabani mfethu ngwamfana. Mfowethu. Kukhona usisofike la. Lo simayifika la usibongo sakho, right? Usistero khala ukuthi empilweni udotsa kanzima. But ngithi ngibuka wena ngithi mhlawumbe nizofika kwi-level efanayo because yena uthi no impilo imise blind. Ukhona mhlawumbe udadewenu stuff? Sisi wami mfethu singakutshena ngayo uNesipho wakamfana. All right, yes, exactly. Umazi-ke usisi wakho kanjani? Usisi wami mfethu uzala ubaba kodwa komunye mama. Uyayazi lento engiyisho ukuthi mhlawumbe uthwele kanzima empilweni. Bafo noma ngabe kuthuthulela kanzima ngalopho uhlobo mfethu esemhlabeni la mfethu yabo lonto. So aqale ngayo kuhlupheka yabo. And nothi nje uthi uyahlupheka mina ngazi because ngazi ukuthi ba right. Kade ngamgcina. Andawo yixaka kodwa uyazi ukuthi usisi wakho. Why? Because akazala uma wakho. Bafo njengoba ngishilo ukuthi mina ngazi ukuthi right noma wakhe noma wami yabo lonto. Kamgcina isikhathi sakhona baba. Ukuthi uphila kanjani mfethu mina ngazi yabo. Lokho nje ngiqala ngawo ukuthi uphila kanjani. Into engiyaziyo mina ukuthi urazi because kusakhona umama uma wakhe nobaba very grand. But wena mfethu ubukeka uright noma mhlawumbe ngoba ngibona wena ngaphandle ngibona usharp nje. Wenza ngani wena wedwa ube grand sister yakho zifele kanje? Ukhona ibhuti endala but ndondaya unyasi fani khona. Mina bafa ngiyaphandela mfethu. That's it. Ngiyaphanda. Kuthi ngiphanda kanjani lokho ngicela sikuyeke but ngiyaphandela. Ungibona nje nami ukuphanda kwami bafu. Yabo. Kumjida mfethu nawe yazi amawuthi aheres. Sure. Kufanele ngiphande ngibe grand. So wena emphandweni yakho i-family awu calculate awuyibali. Awu include in fact. Mfethu. Sure. Ukuthi angifuni ukuze nje kakhulu yabo. Cela nje sivale lapho njengoba ngishilo ukuthi mina ngimazi ukuthi ugrand. Yabo lo. Manje leyo ukuthi uphila kanjani leyo mfethu hayi yabo. Nami ngiyaphantela ngendlela yami. All right. But ke usister ufike la wacela isimhlanze nawe. Because kunezinto athi ufisa ukuyikhuluma ukhona because unento yokuthi wena njengoba usho nje kade wabagcina even azama ukubhelela akakutholi
awuyena nje umuntu ofuna ukuba close nabo, so ucabanga ukuthi uma eletha la uzokwazi ukukhuluma lento afuna ukuyikhuluma bese uyamphendula ngokweqiniso. Singakwazi ukwenza njalo sinhlanganise. Akumlethe mfethu ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Akumlethe. Alright, seshilo kubhuti omdala. Asimlande sister simlethe sizwe ukuthi ngempela sikhiphani yipi lento ekhona ngoba ubuse ngibona ngapha kuyenye into. Asihambeni siyoza ukuthi kuhambani. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo we Black Life TV isiqephu sethu sithi isongeso with myself Mlangeni Makasela and Gama lami uKing Sicaka ngokaluqa sinamukela once again. Sasike sakhuluma phambilini sakhuluma ke ngokuhlukahlukana njengamanje sibuyile sindawonye khona Makasela yelimniyazi wekhishi sothola ukuthi udaba lihambe lwafikaphi. Asibingeleleke abafowethu sabona sisi. Yebo njani. Sikhona mhlawumbe usikhumbuze igama nje. Igama lami nguNosipho Ngwakamvala. Ngizela ku Black Life ngizobika udaba lami mayelana nomndeni wami. Ngizobika ukuthi ngishonele umama nobaba eminyakeni edlule ngo2020 ngahambile umama ongizalayo 2021 ngahambele ubaba ongizalayo bengisemncane ngakaqedi nesikole bangishiya nabafethu abancane omunye usafunda grade 2 omunye ufunda grade 8 mase siba nomdala ke ebesingahlali naye ekhaya beza ngokuzozivakashela nje kuphela omdala ke kunami ngizela ku Black Life elusizo ukuthi ngikhulume naye ubhuti wami omdala ngimbuze ukuthi indaba engaseze ukuzosichecka impilo ayinhle kahle kuthina ngoba sengiqedena nesikole akukuhle kahle ngiyazama ukuphanda ngendlela engizama ukuphanda ngayo kodwa isimo sihle nasekhaya abantwana balambile angikhoni nje ukuzibeka kahle nami empilweni kumnyama no nginamntwana nami esengimtholile njengoba ngikhula kodwa nobaba emntana usengishiyile manje izinto zemnyama nobhuti wami omdala akasizi ukuthi azongibheka nje ukuthi ngiphila kanjani since ngishiye nabazali nginalutho nje manje ngizocela usizo lapha ku Black Life. Mhlawumbe senqoma amakhanda seshiya itekisi kasa nangu bhuti eduze kwami bhuti sawubona again. Unjani? Ngiyaphila usisi wakho omncane. Yeah. Menzalo babo yethu. Yeah. So uchazile kudaba ukuthi ubaba kwayisebenza kwenye amafem mesebenza ke waseba nethemba ukuthi mhlawumbe mase over 18 uzokwazi ukuclaima imali. Methi yafika laphana wafika kakhulu uthotolo lo mhlawumbe khona ulwazi onalo ngalokho. Ayikho into engiyaziyo siswami. Angazi kwenza kanjani angazi. So after kushona kwabazali uphindanga wahamba ubabheka. Lotho and angangasiboni nesidingo. Awukathi babheka bekhona nje abazali. Ngathini? Usisi lo uzalo umunye umama. Uzalo umunye umama, sihlala nesobaba. Okay. So ubaba masengasekho emhlabeni bengasesibona isidingo sokuthi ubabheka because umuntu ebusihlanganisela ubaba. But nabandawonye ninikazi elilodwa. Sisami kuningi ongakwazi ngeke understand. Ubaba wakho behlala noma wakhe? Behlala noma wakhe. Behlala noma ngoba beshadile noma ubaba akashadanga noma washada ubaba. No, yeah. So wena ubuya lapha ngokuvakasha. Yeah. Sicela ngobudlelwane mhlawumbe eqala between wena uma wakhe ubaba wakho ngaleso sikhathi savakasha. Bakunja. Fethu bengiya ngiyovakasha. Bangitholele ithuba noma ngicele lonto engicelile kubaba. Kodwa obekufike kwenzeka lapha ekhaya bengekho kuhle. Treatment ebengiyithola kubona noma wabona usho kuyena noma cha nje indlela uma wabo bengitreata ngayo. Okay. Bengekho right. Bekiye ngaleso sikhathi leso engisitholayo
ngisho lokhu ngisho kubaba futhi sometimes bekufanele ngifihle uma ngicela izinto kubaba ngoba uma wabo ubenza ngenye indlela efethe ebengekho right hlase bengako esho nayo ukuthi kade ngagcina ukuya kubona bengathi sibona isidingo sokuthi ngiye ngasekho umuntu bengiletha kubona ububekezela because bakusekhona ubaba. yeah. So now uvela umuntu okhathazekile kanje okhala ukuthi ubaba bungenhla lapha ukuhlupheka yona into ayazi. Ithini kuwe leyo nkulumo? Mina bafolo kokuyangithusa mina bengathi sithi abantu badle zamale kaPondo because bengicela mina kubona ngaleso sikhathi manje masithi impilo ayisekho kahle angi-understand mina kwenzakalani ukubona. Obvious phela abazali bahamba abantu ababe ba-provide angithi. Kanti manje uma behamba lezi imali zababe bebezidle bengicela mina ngicela imali kaBaba ngiyithola kanzima kodwa kuyimali kaBaba isisho nephi kanti. But ingane wayenalo into yokwenza nalokho because she was young at that time. Siswami mina into engiyaziyo ngaye sisu lo. Uyazi uma ngihambe ngoba ngabe ngihambile ngithi ngiyovasha lo baba. Bengiwashiswa mina isitsha ekhaya ekhona yena. Ngithi ngisawasha mina isitsha afika beke lo. Esamncane. Ukuthi besamncane kusisami mina kusho lutho. Bengekho right izinto ebezenza bezingekho yizo. Ekuhlushweni kwakho ngamafuphi ube nesandla na? Angazi noma ngizothi ube nesandla noma izinto abezenza bezenzisa uma wakhe na but kima kuhlalanga kahle. Nanamhlanje uma ngabe ngimbuka njengoba ngimbuka nje. Ngizibonela uma wakhe mina. Ngikuvela ngikhumbula uma wakhe indlela abezenza ngayo izinto. So ubudlelwane bemngekho right. Sister asibuye size kuwena mntama singaze sikhulume nobhuti kakhulu mhlambe nawe khona ongakufakaza. Ikhona into ekhumbulayo ngesikhathi ubhuti esavakasha kini eyenzeka kuphathwa lezi zinto ayisho. Mina izinto abengizenza bengizenziswa umama. Bengibuka indlela amphatha ngayo kodwa bengiyitshela nje ukuthi mhlawumbe indlela akhuliswa ngayo noma ubesejwayele lokho bekwenzeka kuyena. Ukuthi bengibona kungesi inkinga kakhulu kuyena. Yebo. Ukuthi bekusakhona manje ngaleso sikhathi izinto eziningi bengazinaki. Yebo. But nginenkinga mina sichaka. Mhlambe icela ningicorrect bafethu. Uguy la eduze wami ngitshela ukuthi indlela ayenyanya ngayo umama but ngenxa ukuthi wakhona ubaba wayelebeya lapha. But I am 100% sure ukuthi ubaba was not always there like the whole day. So wayefika ahlangane naye lo mama angamfuni but wayemtolerate, you understand, in the name of ubaba. Yayizwa leyo nto. So kufika ke phela engasekho umuntu kade emnyanyisa kakhulu ahlukane negazi lakhe lona ke akasekho phela lo muntu omnyanyisa kakhulu. Ngeke unyanye isithombe somuntu ofana nawe probably ufana noma wakho or noma bakhe nawe ufana noma wakhe noma bakhe but egcineni baba ndawonye bebodwa and ingane mina ngokuzwa kwami kwakhe izinto ade bezenza mhlawumbe babemiyekisa ukwasha izitsha ngoba yemncane yena esekhulile bathi akwashe izitsha like angibekelekile esithombeni ukuthi kahle isiphi izathu ukuthi abalekele igazi lakhe ngoba nakho umzali walelo gazi lalingamfuni. Okay ngasho kanje mfethu ngeke ize ngithi sengirathi empilweni kodwa akusafani naqala angisasweli usungconywana sengiyaphanda indlela engiphanda ngayo so angisasibona isidingo sokuthi ngiye ekhaya because mangithi mangiye ekhaya ngisohlambe ngiyocela lento engicela kubaba yabo so sengiright manje ngisayelana ekhaya sengiphela lempilo engiyiphilayo ngendlela engiyiphila ngayo ngendlela engiphanda ngayo ngigrand so angisasibona isidingo sokuthi ngiye ekhaya. But sister la uveza ukuthi kunesikhathi ade silindile seminyaka e18 so ukuthi athole imali ezithile from ubaba. Yes. Okuvela ukuthi wena wayeclaima wahlanganisa nezakhe ingakho yena engatholanga lutho futhi ileyo nto afuna uzoyibuza kahle kahle uthi leqiniso kangakanani khona into enjalo yaziyo nathi sifuna ukuyazi ukuthi khona yini. Abafana ngiyazi lonto kodwa ubaba vele wayesebenza umsebenzi owawunayo ubaba wayesebenza kahle. Mhlawumbe emva kokushona kababa vele wena wasumdala over 18 ayikho into ayithola from emva kokushona kwakhe. Kukhona mina engakuthola ubaba wangishela something mina yabona ngazi wenzakalani ngakho. Angikuzi ukuthi uthini
kusho ukuthi ikhona i-possibility ukuthi ubaba angasebenza abhale wena wedwa ey'ntweni zakhe ngoba ngokwazi kwami emsebenzini ubhala zonke iy'ngane zakho. Yeah. Avele abhale le engayona noma umama wayengasebenzi. So I doubt ukuthi nje umasisi wayengasebenzi wangangayibhala iy'ngane zakhe ukuthi zibe nento ezoyifundisa uma ukuthi uyadlula emhlabeni before alokhuzana. So wona bafofica wena wedwa nje unemvume yokuthatha izinto eziqhamuka kubaba noma kwakubhalwe wena wedwa efeni? Because kuney'nsolo ngala sister uncorrect zokuthi ekuhambeni kwakho ufike wathola ukuthi kukhona ukubribeka kwenzeka kummeli ekuthenini ubhudi asusa amagama enisale lakhe yedwa okwenza ukuthi izinto zakho ungayitholi. Uncorrect mangero zigcine kunjalo ngeke. Kunjalo. Bhudi ikhona into kanjalo ngoba usufika ney'nsolo ey'njalo. Okay, yazini Elanik khona engakwenza. Siyabonga. Wenzani? Khona engakwenza ngenhloso yokunyanya, ngenhloso yokucasuka, nokufuna ukusiphiniselela kubona. Yesongezo. Yeah. Yabona sister, now good. Njengoba ngintshela ukuthi mina bengithuthwa kampe la. So ithi lento if laba bethola imali noma leyo nto abazoyithola bazoyispenda noma wabo lo wengihlukumeza mina ngiyangifuna. So ngakwenza ukubribe ummeli mina ukuthi abasuse lapha yonke into yenza ngakumina. Bushiwe ke lo mmeli manje. Ngoba ngicasulwa ukuthi if laba bethola something bazokufana nalo mama lo bengangifuni mina nhle lapha. But uzobunakho kwakho nawe. Nginandaba naloko mina. Wawufuna ukubabona bese ecathulweni zakho njengoba nawe uhluphekile. Exactly. Isongezo nje kushiwo. Uzizwa kanjani ke manje nje bakanje? Uhappy? Lokho nje anginandaba. Ngifuna ngiqambela manje. Njoba ngintela ukuthi namanje njoba ngimbuka mina ngizibonela lo mama wakho wayengihlukumeza. Maybe uma ngase kuthuba bakho umthando babakho. Of course bengimthanda baba. Ninaye ubudlelwane. Besinabo ubudlelwane kodwa futhi angazi sometimes bengike ngibe nalento ukuthi maybe ubaba uyanginika le mali ngoba ngingane yakhe esifikele yacela kodwa kube bengingaceli mibe bengazanele ngendlela uma wabo laba abenza ngayo kubaba. Unazo nabantwana wena manje? Nabo abantwana. Ufisa ukuba baba onjani ebantwaneni bakho? Ufisa ukuba baba right. So wena abantwana bakho ushadile noma wabo noma ushadile? No. Bahlala kuma wabo nawe uhlala wedwa. Ukuthi yazi ngizama ukuphoza angiyazi ukuthi lento it sounds but ngiyazi abantu besilisa most of abantu besilisa bayagunjwa for money. So what if ubaba wakhe even if umama wayengekho on the picture wayizoba ubaba onjalo oza okhipha imali ngoba ingane isicelile? Yazi ukuthi mina okokuqala mina ubaba azakaza ngifundise esho ngifundise ngiqede isikole ngenxa uma walapha. Ngenxa yomuntu wesifazane but kwangalona iplan lababa wakho. Wayengeke akubhale emafeni mengakudingi ngampela izingane yakhe. Wawungeke nawe uhlezi uyakubo kwa emzini wakhe uma ushade nomunye unkosikazi ukube naningabe nayo la connection. For the fact that nje ubaba wakho phethu ukwaze ukuthi ungahlali naye umbuka leyo ndlela akubhale emafeni as inkosana yakhe. Usho ukuthi usuku nosuku akaza ngacabanga. Ubehleza acabanga. So why usister ungamiyekeli ungamthwesi izono zikababa wakhe zama wakhe because lesi sono sikamama wakhe manje akusone sakhe ilapha ade ngifuna ukuya khona ukuthi egcineni naye ukuthi ubaba uyafisa yini ingane zakhe ikhule izwana bazali bayawenza amaphutha abo but why so afisa ifake amaphutheni abazali ngempela zama ukuthi uthathe sister because ingane zakini I know ukuthi uthi isongeso kodwa egcineni osuku ingane yakho le yisandele kababa wakho le bengisaba kusho lelo siqondile ngeneze understand bafethu mina angimfuni umuntu ongipha inhliziyo mina ngiyamnyanya umuntu ongipha inhliziyo ngiyamnyanya umuntu ongihlukumezayo inhliziyo yami iyadinwa inhliziyo yami yaphuza ukuqola. Okay kulokunyanya kwakho ke nokubeka inhliziyo yakho ezonto ephuza ukuqola ubona ngathi into right ngithi mina uya understand lento yenzile icala kwakona ukuthi uhambe uthatha imali zabantu untshontshile kahle ifa lomunye umntwana uze uthenge umeli kwayilento icala. Mina I can assist your sister ukuthi abe kuvulela icala ngisilwini lelo cala. Yeah
ikhaya icala awukwazi ukuthatha into yomuntu. kodwa bona if ungakhuluma nesister yakho ezama Kanti- ukuyifake emachizini ibe right nayo iphile at least ngayiyeka leyo nto nisolve as umndeni. But if kule attitude okuyona kuyacaca ukuthi nathi funa singenelele usisi avule Simsize. icala uboshwe Wantshontsha imali yakhe. because wayintshontsha ifalayo. imali yakhe. Mani kancane. Bungeke mhlawumbe uzokwazi ukuthi ufike kumina lento esikhuluma why manje yini amakhamera yini. Sekufanele uzongibiza la sikhulume le ndaba le phambi kwabantu. Bungeke uzokwazi ukuthi ufike kumina. Ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe since ungasezi nasekhaya. Ungasazi nokuthi siyini. Ngawazi ngihlala Hayi bengakwazi ukuthi uhlale. And ubuka ngathi uyakusaba at the same time. So kufanele mawucabanga ngisaba bese vele ngimtala kunaye. hayi no umuntu omdala uyahlonishwa kasayo. Musu ukuthi umdala as if umuntu omdala kumele asathi afuna ahlonishwe ngasayo. Kube lula ukukhuluma naye njengoba kusaba kusho ukuthi akakwazi ukukhuluma nawe bengakwazi ukufika ekhaya ezokhuluma nawe. Manje Uyibhubesi to her. njengoba sebekhuluma ngendaba zokuboshwa uyajabula. Bezongena WhatsApp into abayishayo uyajabula. Cha angijabuli kodwa ekugcineni kumele kugcine sikwazi nathi ukuthi silale sidlile. Kodwa wami isakhona imali ekhona. Sister. Leyo nto leyo ngihlangana nayo. Uba ungahlangana oyithini? Yeah. Okay. So Yena mayifuna imali yena akasho ukuthi ufuna imali. Hayi ukuthi oleke busy ngiletha lapha kwamakhamera. Akasho ukuthi ufuna imali ngizobona ukuthi ngimnika imaphela inyanga. Engenza ukuthi niyabona ke siyakhuluma isongeso kodwa kuyacaca leli isongeso lihamba indawo ende mhlawumbe ezodinga ukuthi umthetho ngempela suwudonsa suwubekela siza kulolu daba lihamba lifika apho ngoba mangibuka nemagasela thina sikwazi uqophisana nomuntu uze kuphele 3 hours ngesikwazi ngoba ukwenza lokho. sekucacile ukuthi ubhodi akayi kubamba umshini akayizwa into esishoyo Shuthi uzoyikhipha ngenkani. yabo uzoyikhipha ngenkana asambe Yeah. yana ukuthi Ngicabanga ukuthi sihambe. Siyabonga isikhathi sakho bhuti wami. Siyaxolisa futhi nokuthi wa-experience whatever wak-experience kini sasingekho khona but ngicathi ingane la ayihlangene nalokho njengamanje and more ukuthi le ngane ithi uma ubazali bashona ingakafiki nak-18 kusho ukuthi enza lezo zinto ayino 8 9 10 11 12 ya understand leyo nto so awukazi ukuhold igrudge uzothatha imali yonke uhleli nengane zakoma siblings awu3 abawu2 abancane kunayo uyena wesathu abanayo indlela yokuphila kodwa ubaba bashiye leave. Umbuzo wami ngifuna ukubuza ubhuti ukuthi ubaba kube ngasavuke manje ngaba proud ngalento ayiyona. yeah Bengiya lapho kena. Anyways, simply because usechazela ukuthi angeni lapho. Mina umlangeni magasela sengihembe bhuti wami. kanza kwethu abantu baxabena kodwa uxolo lento ebalekile isongeso kuyona into engalast isikhathi eside mawubona ukuthi ukhona inkinga onayo awushaya Black Lives khulume nawe siza ukuthi yini le eyisongeso wona nabakwenu usale kahle Sesembe.